yemjovo yabantu abakhulelwe njengawe. Amen. Bazalwane, I won't be long. Ngiyabonga Shange bengenela bonke abazalwane team. Hlabelela kahle kakhulu abasithwebulayo sivela ku TV. Amen. Sivela ku TV bazalwane. Alibonga igama lenkosi. Kade nje sasile emjepheni kade ngibuka lonto lapha kwami. Sivela ku TV. Sithandazela abantu. Ngasho ukuthi inamandla eTV. Amen. Akeshalo Jesu izandla enkulu siyabonga. Hallelujah. Lungile nganzami. Kodwa ngathi lo phethe babushange ebandleni lengikulona uNkulunkulu angibeke kulo kade ngishumayela ngama mic. Ngishumayela ngale mic le enentambo. Le ntambo esuka yemixing. Mawukhipha la ngeke ikhala ngoba ukukhala kwayo kulele exhunyeni la kule ntambo. Ngase ngishumayela ngalena ke engathi exhunywa entambweni kodwa yenza umsebenzi ofanayo nale exhunyiwe. Ukwakhiwa nje kwawo ukuthi lena ayidinge ukuxhunywa intambo ukuze ikhulume kodwa iyakhuluma yenza lo msebenzi wenze lo uxhunyiwe. Amen. Amen. Engibona izandla esontweni. Guys ngomgqibelo ke bazwile abantu lapha emsakazweni ku Vibe FM 94.7 alibonke igama lenkosi la ngikhona la ngiqashwe khona Monday to Friday besikhuluma ngale ndaba ngomgqibelo ingqungquthela yenkonzo ezobila ngomgqibelo. Alibonke igama lenkosi. Ngicela utshela umakhelwane wakho ithi ungalinga uphuthele ngomgqibelo sobe sidla. Ungalinga uphuthele. Akasoze angithele ngicela Shabane kayifushane bese sikhulekela abantu. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe kuzoba njalo sizoza kubefundisa. Ngicela ngivulela uLuka chapter 5 ufunda uverse 5 kuphela. I won't be long. Uqalile umsebenzi Simon answered, Master, we've worked hard all night and haven't caught anything. But because you say so, I will let down the nets. Because you said so. Yes. Any? Yes. uSimoni waphendula wathi Nkosi sishikile ubusuku bonke asibambanga lutho kepha ngezwi lakho ngiyakuwehlisa amanetho uNkulunkulu abusise ukufuna kwezilayo asithi amen. Singawavala ngamaBhayibheli sibuke ngala komfundisi. Ngandaba sikahlala phansi. Singabuka lana ngoba ngizocela ukuthi sikhuleke phezulu kwalelizwi. Njengoba size la sizofuna inhlanzi. Sizofuna ini bazalwane? Njengoba size la sofuna inhlanzi. Sizodoba. Sizofuna inhlanzi zomsebenzi, inhlanzi zokuphila, inhlanzi zokuthula ekhaya, inhlanzi zemali, inhlanzi zemoto. Sofuna inhlanzi zokuphila. Yini inhlanzi imele inhlanzi kulento uNkulunkulu kade yisho kimi imele lento oyifunayo. Obana bathi ikhona into engiyifunayo namhlanje ngeke ngisuke angikwazi vele ngisuke ekhaya ngifike ngingatholi lutho kunento engisuse ekhaya engizoyifuna la asambe mazibo kunento engiyifunayo
eyona engilethela. Amen. So nalaba mfowethu ke oPeter nabo basuka uma ngifunda ezincwadi Shange ngalamadoda lawa edoba laphana ubusuku bonke ngithole ukuthi akuyona into ababeqala ukuyenza leyana, yinto ababephila ngayo. Ngaphandle kokuphila ngayo yinto Shabani ababeyifundele. Kungeke ubathinte ngokudoba ngoba into yabo. Bafundisiwe futhi ukuthi badoba emanzini kanjani. Umuntu odobayo ngeke umbone ephosini nethi emanzini ehlayo. Bathi rainfall angithi waterfall. Yes, we waterfall. Ngeke lamanzi ehla engami. Ba into esithola ngabo futhi sithola ukuthi engifunde encwadini sithola ukuthi bafunde nokuthi Ofishi awukwazi ukubabamba emini ngoba basaba isithunzi. Ofishi babona isithunzi babalekiswe yiso bengakaboni udobo nenethi. Ngamanye amazwi isithunzi esivela kuqala Ofishi babona isithunzi bengakayiboni into efanele bangene kuyo. So ingakho babedoba ebusuku azikho ithunzi ngoba ebusuku kusuke kumnyama. Naku nje nami njengoba ngishumayela kunesithunzi esilapha esingilingisela lento engiyenzayo, akusho ukuthi mina loyi umfanekiso wami. Kuthi angibuze kubantu mhlambe ngingaqhubeki nalendaba kafushane ukuthi njengoba wangena kuleyo mishado wabamba umuntu wangempela noma wabamba isithunzi, ngoba kuyenza ukuthi uma kuzoqhamuka umuntu kungaqhamuki yena kuqala kodwa kuqhamuka isithunzi sakhe yena engakaqhamuki. Laba babeukhunga uJesu abaqalanga enkosini uJesu, baqala enkosini ezithunzi ukuze beye enkosini yangempela. Bezwa nje igama elithi inkosi bacabanga ukuthi iyona le abazoyikhunga, kanti hayi akuyona isithunzi sayo. Igama elithi inkosi lo ulimbathela isithunzi akuyona inkosi. Inkosi ilozelwe. Amen. Ngamazwi siningi izinto esibambile ongezona ezangempela, esibambe umfanekiso wazo. So ingakho kulabafowethu babedobela ebusuku kwavele kwenzeka ke ngekathi bedoba bangabamba ngisho ushobishobi, bangabamba lutho. Nayinto engizokhuluma ngayo ke ekseni sekusa la imfundo yabo ithi awukwazi ukuthola Ofishi ekseni ngoba ekseni kusuke sekunezithunzi. uJesu wafika la sekuphele ulwazi lwabo. Umefika uJesu nayike into engikhathaza kakhulu, umefika uJesu akabonwa yibona bonke abantu abashikile ubusuku bonke, ubonwa uPetru. Uyabona babesagoqa amanethi, behlatha amanethi benqoqa. Mhlawumbe omunye ethi ngizofika ngenze njani ebhizinisi lami, omunye ethi ngizofika ngenze njani ekhaya, omunye bebalisa. uPeter uthe uma evula amehlo wase ebona indoda engafani namadoda ebekade ekhona la emfuleni ngenkathi kudotshwa. Wabona indoda engafani nendoda yakamakhelwane, wabona indoda engafani nabafowabo, wabona indoda eyahlukile,
wayesethi uPeter ake ngisuke kunamadoda abalisayo, ake ngihambe ngiye kule ndoda engiyibonayo. Uma ngifika kule ndoda engiyibonayo, ungathi uPeter wayethi khona into engizoyithola, ngoba le ndoda umke wafika kuyo ikhona into oyitholayo. Ngikhuluma ngesonto mina la, ngikhuluma ngendoda engafani namanye amadoda. Kubalekile ukuthi uma usufa sanibonani, uma usesikweni ujikisa amehlo akho uyibheke le ndoda, ngoba iyona ezoshintsha isimo sakho. Ngeke sishintshe isimo sakho uma uyimpupute kwenkamoya, udinga ukuvuleka amehlo, uthi kumele kugcwele la emfuleni. Kodwa manje kunento engiyibonayo, noma kugcwele kodwa kunendoda engiyibonayo. Wathi uPeter ake ngisuke kulamadoda abalisayo, ake ngisondele kule ndoda. Uthe mesondela kuyo, uJesu wavele ethi le ndoda ungiboleka isikebhe. Naye into engizothandaza kuyona namhlanje, wathi wendoda ungiboleka isikebhe. uPeter wangayidazi inkani, wathi uPeter sithathe isikebhe. Ningisize kanje kuleki kwimic uma ngizawushumela kalezi ntambama. uPeter wangayidazi inkani, wamnika isikebhe. uPeter waqhubeka namadoda afike nawo. uJesu waqhubeka esikebheni sikaPeter. Lithi iBhayibheli uJesu wasifunela isikebhe ukuzoshumayela kuso. Lithi iBhayibheli bathe bebalisa, uJesu washumayela efundisa esikebheni sikaPeter. Kanti oPeter bafuna Ofishi, kanti noJesu khona ayifunayo kuPeter isikebhe. Kodwa ngithi noNkulunkulu unaso isidingo asifuna kuwe, nawe futhi kunento ayifuna kuwe. Ungathi kuyafunwana futhi manje la, ngoba uJesu udinga indawo, haleluya, azoshumayela kuyo. uPeter udinga umsebenzi, udinga imoto, udinga impilo enhle, udinga Ofishi. Kanti noJesu mdala wensuku uShalom uElShaddai naye udinga isikebhe. Uyazi ukuthi masifuna le ncwadi kakhulu ngeke ngeze kushunyelwa ngayo. Baba Shange kuyiwa kuleli verse elithi phosana ekujuleni. Kanti ukuphosa ekujuleni ulele ekutheni uPeter umbonile yini umuntu, umbonile yini uJesu esimweni sakhe. No, akona ukuphosa nje. uJesu afikanga wathi phosana ekujuleni njengoba baphosa babamba. No, kunento eyenzekile la before kuphoswa. uPeter wasuka esixukwini waya kuye, la ye kuye wayeseboleka into kuye. Kanti akabona uPeter njengoba emnika isikebhe nje, useqalile inethi lakhe seligcwele inhlanzi. Ngoba ngenkathi eqeda ukushumayela uJesu, ngenkathi ehla nje esikebheni, ngoba yena umoya, ngoba yena uKristu. uKristu umoya ohleli enyameni ewuJesu. Waqala kuJesu waphuma eyinyama emkhunjini esikebheni sikaPeter, wase uKristu owumoya wayongena olwandle ngaphansi kwamanzi, ngoba uyena owayidala le nhlanzi, wayihlebela. Wathi wenhlanzi awuyongena kulela nethi, nawe ngena kulela nethi, nawe ngena kulela nethi, nawe azingeni inhlanzi isikebhe ungamnikile. Namhlanje ngizothi mnika isikebhe, asikhulumene esontweni, mnika isikebhe
Akunike Ofishi asishone Munike Isikebhe. Ngizothi mina Munike Isikebhe akwenze njani yena? Munike Isikebhe akwenze njani? Ngeke ubathole Ofishi isikebhe usagohle naso. Kumele isikebhe uzidedele.